Ngicela ukubingelela izwe lonke, ngibingelele nabalandeli bonke bomculo kaMaskandi. Ngane zakwethu, ngiswela amazwi, ngizimele emoyeni kakhulu. Namhlanje sivuke ngendaba ezibuhlungu kakhulu ezishaqisayo. Kwenzeka isimo kade singalindelekile. Ukufa bakwethu kusikhungethe sonke, ukwethu sonke. Siqemeke ingozi engeqwantwala namhlanje ngokudlula emhlabeni kaSicebi Dlamini, inkosi yamaGcokama. Insizwa esencane, umfana owafika endimeni, wafika noshuni wakhe nephimbo lakhe, lo shuni womzabalazo. Wafika wayidlalela into yakhe, akaze exabane nabantu, akaze exabane nabalandeli, akazuzwe nje into embi ngaye. Namhlanje sesishiyile umfana engozini yemoto yakhe, cishe bekushayela yena. Besiye emsebenzini, wona lo awuthandayo umsebenzi aphila ngawo uculo, ukujabulisa isizwe. Ngane zakwethu, silimele kakhulu. Umuntu nje osebenze kakhulu emculweni, uvideorazile ama-artist amavidiyo. Imicimbi eminingi siyihambile ngoMaskandi. Ukusishiya kaSicebi kusilimaze kakhulu. Kuyinto kade singayilindele nakancane. Akekho umuntu kade eyilindele lento esiyizwile. Ukuthi namhlanje uSicebi asisenaye, uSicebi akasekho. Ngeke siphinde sibe naye uSicebi, ngeke siphinde simbone uSicebi, ngeke siphinde futhi sizwe ama-album amasha kaSicebi. Into ebuhlungu leyo. Sihambile umfana omncane, umfana okukhule simbhekile, waba yinsizwa, simbuka enesizotha ethulile abantu eChwakama. Ngithi emndenini dudu, balandeli bonke ngithi dudu, eqendini ngithi dudu, nakule nsizwa lesengikhohlwa ukuthi bathi ubani ebisebenza noSicebi eshonile, ngithi dudu futhi nayo. Abalimele ngicela ukuthi nabo bethole ukululama. Into ebuhlungu imile, umfana ushiye esebenza lapha kubo, lapha akhe isithabathaba sesisele simile, selindonga. Imoto kanokusho esihambile phelile nayo, uhambe nayo, umndeni uyosala ungenalutho, abantwana, ifamily yakhe kuyosala indonga. Imoto ayisekho lekade ipaka lapha ekhaya, sihambe nemoto yakhe. Into ebuhlungu ukuthi uhambe nemoto yakho, kunokuthi mhlawumbe uhambe wena usale imoto beyisebenzisa emndenini bephile. Kodwa sisho ukuthi ukubalekile imoto, into ebalekile impilo. Ngicela uNkulunkulu anithobe nonke amanxeba eninawo. Ushemba kanye ulanise nonke eniyimele emoyeni.
kwenzeka into uthi sesiyozwa igama liyasicela ukuthi ubase ngithukile ekuseni mangibuka iposti kaBhanyazile bese nengazi ngathi uBhanyazile ngeke ekhuluma manga so thini bafowethu ngoba sihamba ngendlela ezingafani sihamba ukuhlukana kukho esingakwenza kodwa silimele siyakhala singazalwa naye singayibona omkhabakhe omakhelwane kepha siyakhala kunjalo ngoba besizithanda ingoma zakhe nesitayile sakhe nempatho yakhe indlela ayiphethe ngayo yena bekusithokozisa la uzokhona nje inkosi yamagcokama bekuba sestage engena umfana nezinsizwa zakhe kube mnandi nje ya kube nje ya phelile namhlanje sizwe imicrophone imemezela ukuthi inkosi yamagcokama iyangena estage phelile kodwa uNkulunkulu asali kwamele sihambe namunye kodwa hayi ngale ndlela why sihamba kabuhlungu kanje ungasithathi ngokugula ungasenayo ngoba usidalele lokho ukuthi sizohamba ngokuguga abantu bahamba bebancane kanje bafana abancane hayi anginawo amazwi ngilimele ngiphele namazwi akukho engakukhuluma Anangala ni upakwele itali Yalela ni utebele indawo Abanga waitandile nto ya minawe Ugu wasanga mewanje Anangala ni upakwele itali Yalela ni utebele indawo Abanga waitandile nto ya minawe Ugu wasanga